subscribe and help the channel get to 200,000 subs. I'm trying my fans on the TV, keep at your premiership, all of the Paris 3, cheaper 0, I'm joined by Cream de la Cream. Stipo, Uthini babona? Purem. Yeah. I would like to be short. Uthini? Elami igama lithi ngiyazibongela intwana ukuthi zifikile zaw collector u4 points eKZN and ngithanda ukubonga ama branch aseNatal Baferi support esiyikhombisile asambeni ke ngani zakwethu niyazi ukuthi siyakuphi sisalwa neMTN 8 and also ngiyabonga ukuthi bangambhulisha uMbuthuma because Mbuthuma ucoach ukuthi amfake egroundini he's having his own reason. We as supporters we know to coach. Yes, but ke all in all yazi remote ngizoyifica einganeni uma ngifika ekhaya this ingane tata why ngoba uzokwazi kone mina ayikhula that's okay remote uzoyithola ta sengiyoyibheka uyazi ke nawe uba no phezulu yabo njengoba sengihlezi sure Stipo, ube right. Ake kuphindwe wehle. Hayi. He must yabo mina ukuze ngehle. Njengoba iTLB yahamba. Sengidinga enye iTLB engangisusa. Ngihlezi ngiyabonga Stipo.